Manager sekamadodeni wona yathanda yini swaye. Manager sekamadodeni. No, no, Ngicela Thibela. ukuda kuwena. Uyacela baba. Ngiyacela. Iminyaka isemingaki baba? Hawu ubala lona iminyaka isemncane kabi. Nanokudlala kanje. Mingaki iminyaka baba? Hawu, nanokudlala kanje. Isiginci. Eh. Kodwa ke iminyaka isemingaki ngenzela ukubona ukuthi ungalunga noma segijima ngempela. Eh, eh, eh. Ngeke mkhulu engisasebenza mina. Imingaki iminyaka? Khuzani. Ey, ubona khuzani. Mingaki mkhulu iminyaka? Eyi. Ah, ngeke ngikutshele mkhulu. Angicela ngoba u-20 rand. U-20 rand. Noma u-50 rand. U-50 rand. Ngifuna ukugibela. Ufuna ukugibela baba? Eh, ngiyele. Uyaphi? Ombangane ngingakithi pha. Kuphi? Oh, la ngakubuka nothi. Aha. Ya. Nanso u-50 rand. Malini leyo? Iphepha elibomvu. Awulibuke kahle. Awu 200. 200 ngapha. Eh, 200. Yeah, 200. Eh. Awuyabonga. Ya, kubonga mina. 200. 200. Awuyabonga Nkosi yami. Aya. Kodwa ukuthi nami ngabe manje sakudlala nje. Hayi sazogiya impela sazongena. Manje kwenzenjani ngugumede sibo. Awuqabe yeye mnguni. Eh, manje ngabe manje ngokuthola kanjani mkhulu? Ngendaba zokugida. Eh. Eyi. Uma ngathola iminyaka yakho kuqala ngizobona ukuthi uyaqualify. Hayi. Hayi, iminyaka yami mincane kabi. Ngoba masuweqe ngale ku-35 ngeke kusalunga. Awukafiki ku-35. Ah, ngafiki lapho. Awukafiki 35? Ngingakuzama nako lokho. Ukuphi la ko-20 bani? Awu 20 something yabo. Emva kwe-hour ngikhumbula umngani. Mina ngikhumbula kwabheke ishowe. Ehhe. Awuyabusuzisa mfana. Usho kanje? Awuyabusuzisa. Hayi basuzisa. Akulona ijele leli. Kunyibisisa. Hayi uyabasuzisa. Emva kwe-hour. Baba. Ah ngiyabonga baba ukwazi ngiyajabula kakhulu. Baba uGumede. Manje njalo ngicela ubele ngithi bethu ukudansa. Yebo. Hayi sizoyikhuluma baba. Manje ngizongena kanjani mina? Oh usufuna ukungena stage kwakhona namhlanje? Eh. Ngifuna ukudansa nawe. Hayi uzongena mase uma ngabe ingoma nje mase ngidlala leyo oyithandayo. Uzongena ngizokubiza ume eduze ka stage. Uzongibiza? Ya ngizokubiza impela. Uzothini uba uGumede? Ngizothi ubaba uGumede akasondele. Ukhoyikhoyi. Ubaba ukhoyikhoyi. Hayi. Kusho kanjalo ngicela ubaba ukhoyikhoyi la. Hayi ke ngizokumemeza stage khululeka. Yeah. Ngiyabonga. Ungamphoxa ingane. Ngeke ngikuphoxe, baba Uthi ngicela ubaba ukhoyikhoyi eze la. Yebo baba ukhoyikhoyi. Ngizo ngizo ngizo. Ungakhohlwa. Ngeke ngikhohlwe. Noma umzi kawupheli. Yebo baba. Ubani? Ubaba umzi kawupheli. Eh. Khoyikhoyi mzi kawupheli Yebo. Gumede. Ngiyabonga baba. Ungakhohlwa. Yebo. Hawu ususikile. Eh, bese kwenzenjani? Ususikile. Usathi thinsi thinsi wehlisa ubongo. Awakhohlwa ngithi Hayi angikhohliwe Gumede. ubaba ukhoyikhoyi umuzi umuzi kawupheli. umuzi kawupheli. Gumede. Yebo. Ngiyakubona lapho usathi thinsi thinsi ukoma. Khuzani mfowethu. Ibaba. Ngiyakhonzile ngicela ucule nawe. Uzobona nje ngizokwenzela lokho. Awucule nje ingoma ibe yinye. Hawu ngeke ngabe ngiyahlanya phela. Cha Mina ngizokubuza futhi ugula kanjani. kuphela kuphela ngizokube nguthunuka nawe. Okay. Hayi sengiselukuyongena njengamanje nje ngizokubona uma ngibuya. Uzongibiza? Ngizokubiza stage. Okay. Yeah.